Matthew 27 verse 1 NgokukaMathewu 27. Kwathi sekusile, bonke abapristi abakhulu namalunga esizwe benza icebo ngoJesu, lokuba bambulale. Bambopha, bamuka naye, bamnikela kuPilatu umbusi. Khona uJuda owamkhaphelayo ebona ukuthi ulahliwe, wazisola, wabuyisela izinhlamvu zesiliva ezingama-30 kubapristi namalunga, wathi, Ngonile ukuba ngikhaphele igazi elingenacala. Bona bathi kuye, Kuyini lokhu kuthina na? Zibonele wena. Wayesephonsa izinhlamvu zesiliva ethempelini, wamuka, waziphanyeka. Kepha abapristi abakhulu bazithatha izinhlamvu zesiliva, bathi, Akuvunyelwe ukuzifaka emnikelweni, ngokuba kuyimali yegazi. Benza icebo, bathenga ngayo insimu yombumbi, ibe ngeyokumbela abafokazi. Ngalokho insimu leyo ithiwa insimu yegazi kuze kube namuhla. Khona kugcwaliseka okwashiwo ngumprofethi uJeremiya ukuthi, Bathatha izinhlamvu zesiliva ezingama-30, inani lowamiselwa inani onani lakhe lamiswa ngamadodana ka-Israyeli, bakhokha ngazo insimu yombumbi, njengokuba iNkosi ingiyalile. Kepha uJesu wayemi phambi kombumbi. Umbusi wambuza wathi, Wena uyinkosi yabaJuda na? UJesu wathi kuye, Usho khona. Kwathi lapho abapristi abakhulu namalunga bemthwesa icala, kaphendulanga lutho. Khona uPilatu wathi kuye, Awuzwa yini lokho okungaka abafakaza ngawe na? Akaze amphendula nakwelilodwa izwi, umbusi waze wamangala kakhulu. Kepha ngomkhosi umbusi wayejwayele ukukhuleka izixuku isiboshwa sibe sinye, esasithanda ngaleso sikhathi. Babenesiboshwa esidumileyo esithiwa uBaraba. Ngakho sebebuthene, uPilatu wathi kubo, Nithanda ukuba nginikhululele bani, uBaraba nokuba uJesu othiwa uKristu na? Ngokuba wayekwazi ukuthi bamnikele ngomhawu. Esahlezi esihlalweni sokwahlulela, nandaba kulowo muntu olungileyo, ngokuba ngihluphekile kakhulu namuhla ngaye ephusheni. Kepha abapristi abakhulu namalunga bancenga izixuku ukuba zicele uBaraba, zimbulale uJesu. Wayesephendula umbusi wathi kubo, Nithanda ukuba nginikhululele muphi kulaba ababili na? Bathi, UBaraba. UPilatu wathi kubo, Pho-ke ngimenze njani uJesu othiwa uKristu na? Bonke bathi, Makabethelwe esiphambanweni. Wayesethi, Ngokuba wenze bubi buni na? Kepha bememeza kakhulu, bathi, Makabethelwe esiphambanweni. UPilatu esebona ukuthi akanakwenza lutho, nokuthi isiphithiphithi sesanda kakhulu, wathatha amanzi, wahlamba izandla phambi kwesixuku, wathi, Anginacala egazini lalo muntu, ziboneleni nina. Abantu bonke base bephendula bathi, Igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Wayesebakhululela uBaraba, kepha wamshaya uJesu, wamnikela ukuba abethelwe esiphambanweni. Khona amabutho ombusi ayesemthatha uJesu, amngenisa enqabeni, aqoqela kuye ibutho lonke. Amhlubula, amembathisa ingubo ebomvu, aluka umqhele wameva, awufaka ekhanda lakhe, nomhlanga esandleni sakhe sokunene, aguqa ngamadolo phambi kwakhe, ambhinqa, athi, Bayede, Nkosi yabaJuda! Amkhafulela ngamathe. Athatha umhlanga amshaya ekhanda lakhe, esembhinqile amhlubula ingubo, amembathisa izingubo zakhe. Esuka naye ukuyombethela esiphambanweni. Esaphuma afumana umuntu waseKhureni, nguSimoni igama lakhe, amcindezela lowo ukuba athwale isiphambano sakhe. Esefikile endaweni ethiwa iGolgotha, okungukuthi, Indawo yekhanda, amphuzisa iwayini elixutshwe nenyongo, kepha kuthe elizwa, akathandanga ukuliphuza. Esembethele esiphambanweni, abelana izingubo zakhe, enzelana inkatha. Ahlala amlinda khona, abeka ngaphezu kwekhanda lakhe icala lakhe libhalwe ngokuthi, Lo nguJesu, iNkosi yabaJuda. Kwabethelwa kanyekanye abaphangi ababili, omunye ngakwesokunene nomunye ngakwesokhohlo. Kepha abadlulayo bamhlambalaza, benika amakhanda abo, bathi, Wena odiliza ithempeli, ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu, zisindise, uma uyiNdodana kaNkulunkulu, wehle esiphambanweni. Kanjalo nabapristi abakhulu bambhinqa kanye nababhali namalunga, bathi, Wandise abanye, angezisindise yena, uyiNkosi yakwa-Israyeli, akehle manje esiphambanweni, sikholwe nguye. Wethembile uNkulunkulu, makamkhulule manje uma emthanda, ngokuba wathi, NgiyiNdodana kaNkulunkulu. Kepha nabaphangi ababebethelwe esiphambanweni kanye naye bamdumaza kanjalo. Kepha kusukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, Eliya, Eliya, lama sabathani, okungukuthi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Abanye kwababemi khona bekuzwa ukuthi, Lo ubiza u-Eliya. Masinyane omunye kubo wagijima wathatha ilula, waligcwalisa ngoviniga, walihloma emhlangeni, wamphuzisa. Kepha abanye bathi, Yeka sibone uma u-Eliya eza ukumsiza. UJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu, wafa. Bheka-ke, isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe, bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Kepha induna yekhulu nababenayo belinda uJesu, sebebona ukuzamazama nalokho okwenzekileyo, besaba kakhulu, bathi, Nempela lo ubeyiNdodana kaNkulunkulu. Kwakukhona lapho abesifazane abaningi bebukela bekude, ababemlandela uJesu bevela eGalile, bemkhonza, Phakathi kwabo kwakukhona oMariya Magadalena, unina kaJakobe noJose, nonina wamadodana kaZebedewu. Sekuhlwile, kwafika umuntu ocebileyo wase-Arimatheya, igama lakhe nguJosefa, owayengumfundi kaJesu naye. Lo waya kuPilatu, wacela isidumbu sikaJesu. Khona uPilatu wayala ukuba anikwe sona. UJosefa wasithatha isidumbu, wasisonga ngendwangu enhle ehlanzekile, wasibeka ethuneni lakhe elisha ayeliqophe edwaleni, wagingqela itshe elikhulu emnyango wethuna, wahamba. Kepha kwakukhona lapho uMariya Magadalena nomunye uMariya behlezi phambi kwalo. Kepha nangomuso, okungolulandelayo usuku lokuqala, abapristi abakhulu nabaFarisi bathuna kuPilato bathi, Nkosi, sikhumbula ukuthi lo mkhohlisi esikhona wathi, Emva kwezinsuku ezintathu ngizakuvuka. Ngalokho yala ukuba iliba ligcinwe kuze kube lusuku lwesithathu, ukuba abafundi bakhe bangaze bafike bamebe, bathi kubantu, Uvukile kwabafileyo, kuthi inkohliso yokugcina ibe mbi kuneyokuqala. UPilatu wathi kubo, Nampa abalindi, hambani niligcine njengokubona kwenu. Nase behamba baligcina iliba, babeka uphawu etsheni, bekanye nabalindi.